Inhliziyo yami kuyaphoseka emlilweni ngephutha, yaphuma ingashile. Yaphinde yangena emanzini ngephutha, yaphuma ingamatile. Ngibe sengiyifaka kumuntu wesifazane ngenhloso, yabuyisa imanxebanxeba. Ngabe kungcono ukube yangena emlilweni, yabuyisa iwumlotha. Ishe ingaphinde ibuye ilithole elinye ithuba lokuthanda. Noma-ke ngenkathi ingena emanzini yacwila, yadliwa oshaka. Ngisola nokuthi yake yaphoseka ezizibeni ngoba langalimbe ngiyakhumbula idengulwa yingwenya. Osine nombali benqakisana ngayo baqede bayiphula ingenamathambo. Kuthiwa athemba itshe kunokuthemba umuntu. Bese kuthiwa wathinta abafazi wathinta imbokode. Itshe leli kuthiwa silithembe iyona mbokodo leyo muntu wesifazane engayinika inhliziyo yami nginethemba lokuthi uzoyilondoloza yabuyisa imanxebanxeba ezabanye inhliziyo iphampa igazi kepha eyami ikhala igazi ngenxa yeyibazi engayithola kumfazi nami ngenziwa ungazi kepha kuthiwa indoda kayikhali ikhalela ngaphakathi ingakho abafowethu begcwele amajele ngoba bafuna ukukhalela ngaphakathi kepha ungayenzi ihlaya lento ngoba nginendoda eboshelwe ukudlengulwa ngicela ukuphinda ngoba kunendoda eboshelwe ukudlwengulwa umuntu wesifazane ufika kulinge nishiye umbhede niyocansini bese ethi uzolala ngakuleli icala ngakusasa kuvulela icala umuntu wesifazane-ke loyo ukwazi ukuhlala nendoda engenanzalo ayondlisa iy'ngane zenindoda inkinga kusibo bonke abenzi bobubi kepha iningi labo ingakho senithwala isiphambano samathuna abizwe emkhathini ngokuya esikhathini esibuhlungu sokuphalala kwegazi nokusikwa uma uyithwele uqeda uzobeletha ngesihluku kuthiwa zifa ngamvunye ukubola kwelilodwa liwabolisa onke amantombazane awayiphathe kahle ngoba kahle kahle emaqinisweni indaba yonakala ekuqaleni ensimini yase-Edeni mhlazane owesifazane ekhohliswa inyoka wase.